Because kahle direction impilo. Ngagcina uthola usendaweni wrong, ngesikhathi wrong, wenze izinto wrong. Angazi mhlawumbe ngithola yini. Kodwa uthi khona abantu uke bangayenza into lengabi nankinga futhi. Bese khona abantu abangabavele bakwenze lokho. Depending ukuthi uhamba kuNkulunkulu. Amen. Yeah, khona into so sayikabi but zijwayeze lomkhuba okubuza kuNkulunkulu. Ubuza ngokuqiniso hayi ngoba kusho ukuthi angeke sesibuze. Esisebuza ke abashiyele mfundisi akayi. Sukathi usisikhathi. Angisho lokho. Ngisho ukubuza ngokuqiniso ngoba ufuna ukwazi. And God uNkulunkulu yazi ukubuza ngokuqiniso. Sometimes uNkulunkulu uzothi ukudile ukuphendula akubona ukuthi uzomlinda yini. Amen. Lithi thuba lidlule. Kanti ulithi lidlula bese qale ekhulume selidlulile kathi hayi konke bengakufuneli lokho. Akhulume after sekudlulile uyothola ukuphuthela. Kanti uNkulunkulu cha kukhona ongcono engibekele kona. Yeah. Noma kukhona okubhedayo engikubekele kona ngifuna uqale ngokuqala ngoba ngifuna ukwakha. Khona ngisafuna ukwakha la mina ngifuna usebenze khona angeke uzuze imali uzophinda uzuze futhi nokusizakala enkingeni ethize ukhona engikhona enhlizweni yakho. Yabo? Angathi mina ngithola yini. So wena ubheka imali kuphela, ubheka imali yakho. Kubeka ngawe, ngoba lapha ku right. Lapho kanti uNkulunkulu is looking entweni eningi. Yabo la into ukubuza uNkulunkulu zijwayeze yona every day. Make it umkhuba wakho ukubuza uNkulunkulu. uNkulunkulu ngenze njani? uNkulunkulu ngicela umsiza. Help me. Ngicela uhlakanipha kwakho. Awuqala ukwenza mase kufika indoda ithi ngiyangithanda ufuna ukushada. Awuqali lapho. Ngeke uqale lapho futhi. Ngoba ngeke ube kuzoba nenkinga. Wenza into ongayijwayele kokuqala. Ongakwazi ukuyenza kokuqala. Uyogcina uza iphimbo lakho, uzinhliziyo yakho izenze uNkulunkulu. Uye. Kanti akuyena uNkulunkulu. Yabo, kanti ungajwayela uzijwayeza nomkhuba lo ubuza uNkulunkulu. uNkulunkulu ngenze njani? uNkulunkulu ngenze njani? uNkulunkulu hola inyathelo zami. uNkulunkulu hola imicabango yami. You understand? Yezwa kana? Zijwayeze ukungena kulo mkhuba lo ubuza uNkulunkulu. uNkulunkulu what should I do? Elulele ukuthi umuntu uthini kuwe. Noma uzothini uzokhona ukuthini ngemibhalo. Khona imibhalo ivesi angakula kulo lifike liqhamu likhulume nawe ivesi. Uyayibona? Noma akuphendule umuntu. Khona izinto bakufika la babuza inkonzo lokhulekile. Kukhona izinto oyibuza le uNkulunkulu nabili impendulo uthole la. Uthole la. Nayi lento bengiyibuza. Nayi lento engayibuza impendulo uthole la. Because uNkulunkulu uphendula ngendlela ehlukile. Yezwa kana? Abantu abahlukile futhi. Amen. Mayenziwe intando yakho.